Ngolesihlanu lwedlule emva kokuba imeya entsha yeGoli uDada Morero imemezele iCabinet layo elisha, usomlomo womkhandlu akachithanga isikhathi wamemezela ukuthi uyasula ngoba eseqokwe ukuba abhekele imali ekomidini lemeya. I therefore, before all of you today, accept the request to serve in the executive and I can resign from the legislature. Namhlanje, uNobuhle Mthembu weqembu iAction SA uqokwe njengosomlomo omusha womkhandlu waseGoli, ehlula uNonhlanhla Sefumba weqembu iDA ngamavoti angu-180. In terms of the numbers, Councillor Sefumba, 68. Councillor Margaret Nobuhle Mthembu, 180. So help me God. Ethula inkulumo yakhe okokuqala emva kokufungiswa njengosomlomo, uMthembu uthe ukubuyiselwa kweGoli esimeni esigculisayo yikhona okuseqhulwini. uMthembu uthi izenzo zenkohlakalo angeke zibekezelelwe kulomkhandlu dolobha. There must be zero tolerance for corruption and mismanagement of funds. Neither the city nor its residents can afford complacency or failure at this crucial time. uMthembu wethembise ukusebenzisana namakhansela omkhandlu ukuletha uguquko eGoli.